Ngibingelele mbukeli ngiphinde ngamukela kwesimanje sekulethelana indaba efika ngaso-ke isikhathi engena njengamanje sekuputshuke ama-voice note akhe-ke laphana-ke womunye wabashayeli bamatekisi-ke ekhombisa-ke noma-ke ekhuluma-ke ngokuyisola-ke lokhu okwenzakala laphana-ke eMabhonya laphana ukuthi-ke bedubule bephinde beshise laphana-ke umfana-ke osemncane-ke obesebenza laphana-ke kuzona-ke iy'moto-ke ezikhokhelwayo-ke laphana-ke ngawo-ke ama-hour okuyi-Bolt laphana-ke noma-ke ama-Uber ngempela laphana-ke isimo semabhedu laphana-ke eGoli-ke eMabhonya mbukeli. Nansi-ke amanye ama-voice note lapho-ke yena-ke umshayeli-ke eyisola ngalokhu okwenzakalile laphana. Siyabonga. Baqhele kusasa ayiyoviva impela ngempela iyoviva kusasa. Yoviva ngempela sesihlanganile wonke ama-association ayakhona kusasa manje nje makhona omaziyo hayi umshayeli taqhele kubi mshana nathi thina singabantu bamateksi sibe wrong uyabona mshana because asikwazi ukuthi sidubule umuntu sishise imoto ngaphakathi kwenzakaleni sibe wrong. So lento le yama-Uber ihlangane nabahlali community yakhona lapha abahlali isihlangane nabahlali konke namaphoyisa konke kungaphakathi. So nathi siyesaba wrong ukushisa ukudubula umuntu esimshisele ngaphakathi emotweni. So nathi thina singabantu bamateksi sibe wrong. So kusasa namanje nje bongibona ngisemithingini sisichange kusasa sizophuma ngobuningi kusasa nje impela ayikuyojujula impela mara ngizolonga ukuthinta siyobona ukuhamba. Bekhuluma kabi ngami ngicela ungabanaki ushada nami noma abantu bekhuluma kabi ngicela ungabanaki ushada nami uyohlala umoya noma